Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zisithemba yena uthando nesithembu. Yes, umayeni watshela umacele. Kodwa ke impendulo yamayeni ikaningi. Angithi umacele weza umacele lo wasesipark mamkhulu. Weza ke kumayeni bezohlangana update nje ngezinto angithi umayeni ubengekho so yam update kusembuza ukuthi uzizwa kanjani ukuthi uSibindi uzothatha unkosikazi wakacele because bekucele before umacele before afike kumayeni ube nento yokuthi yaphinda ke leyo nto because uFirst Drive uzophuma kwesibongo sakacele so mhlawumbe umayeni yaza ayithande lento ngoba naye uFirst Drive wakacele shothi naye washaya umayeni ngesitina wayenza ngalowo mqondo lowo umayeni kusethi yena akakhisha endabeni zaSibindi engathatha kacele ethatha kaKhumalo ethatha kaNgwabe enze noma yini kodwa nje bengamfaki manje ukuthi seku serious phela manje makushadwe kusho ukuthi umayeni uzoba umamezala angithi mayeba umamezala akasali ngaphandle angithi lapha ukakhwela kwabuya noBasket wayonikezwa umacele ngoba umacele yena kuyena nkosikazi omkhulu umayeni ke yena ukhona kuSibindi oyingane yakhe uyangena simzwile ethi akakhisho kodwa uyangena manje sina sifuna ukubona umayeni ukuze sizobuka lezi ngane zesithembu le show yabo ngoba cha ishow iyahamba yona episode 5 kodwa angikhumbuli ngibuka iqala iziyophela episode manje makuthiwa kuza umshado uyangena phela umayeni ngoba makufika umshado ngeke kuma umacele endaweni yakhe yesu umacele uyena mamkhulu kodwa uma umfana umayeni thina akasazi ngoba silindele ukumbona kodwa yazi guys nginenkinga ukuthi kulezi insuku noma isikhathana ziningi izinto ezingihlekisayo manje ngicela ngixolele ngokuthi ngizothi ngikhuluma into ngivele ngihleke uyangena ke manje yabo manje nazi nayo intombazane eguqe emotweni ne-tray intombazane le angithi sekunalento esiyenziwa manje ukuthi makuyolotsholwa nomfana umnikazi wendaba usuke khona makuguqe nje ne-tray ubokwazi ukuthi uyena umnikazi wendaba lokuguqeliwe sekukhona ke lokho sekuyenziwa ke angithi izinto zihambe zibe noshintsho kwaba yimbi nje ukuthi kuthiwa ngiyakhumbula bese uthi olobolayo akayi uyathumela ingakho kunabakhongi akufaniki shuthi khona wahamba wafe wabona ukuthi hayi lento ayinambungozi akalunywanga yilutho akagulanga baqhubeka abantu bayenza ngoba mina ngicabanga lokho kulezi zinto zesiko shuthi kuba khona lo yedwa ufike test lento kuthiwa yenziwe abone ukuthi hawu nakho akunalutho sebeyakwenza ke nabanye njengoba sekuguqwe emotweni seyangena kumayeni ngoba phela sekunendaba yakhe yokuthi uzoba umamezala wayeshilo kumsire kwathi mayiba serious indaba yampumelelo omakoti bakwakhe silindele umbona uShibasi ziyambiza vele indaba yabo zikhona izinto ongathi umzali uyibalekele ezinye zingabale makuse umjolo cha akayeke epholo oShabeni mase kushado somamezala manje silindele ukumbona simkhumbule kumayini akapost yena ku social media sesibone nje nangola kuchonca ukuthi hawu nange umayini officeini lakhe yabo kodwa ke makushadwa ngempela uyangena nje wathi akakhishwe emjolweni emshadweni uyangena silindile ukuzobona ngaphandle makusadlalwa isketch nalapha de kuguqe emotweni bekukhohliswa thina kwenzela ukuthi asibuke kuba into enjani le ngoba phela sebethula abantu bangale eMelmoth ukuthi besho ukuthi ngempela bake bawuzwa nomsindo komakhelwane babo abasebe ukuthi ngibuka ukuthi lapha akusiwo umuzi yabo obheke phansi ucishe ufane nomuzi wakhona la we-TV show bekuzoba nento kungasabi khona noyedwa umakhelwane otshontshayo oshutha isithombe kodwa sazi ahlale silindileke ngoba ishoya yakapheli kodwa umayini simlindile bye